Sibingelele babukele emakhaya. Sanibingelela futhi namhlanje kuhlelo luka Dr Dube. La ukufica khona abalaphi bendabuko besichazela ngemlingo yabo ukuthi bayenza kanjani. Umkhulu Dube namhlanje kunento futhi asiphathele yona futhi eyulwazi into nje impela ebalekile impela uthi umkhulu uzusithi fahla kabili kathathu futhi ngenjwayelo ngendlela ajwayele ukwenza ngayo. Sawubona mkhulu njani sakubingelela ba? Siyaphila. Yebo mkhulu. Hayi namhlanje ke ngizoke ngikhulume ukuthuthulwa kwedlozi. Oh, okay mkhulu. Nangokubangwa idlozi ubangwa izidalo. Yebo. Zombili lezi inkinga ngizokhuluma zombili ngiyikhala zombili. Yebo. Ukuthuthulwa kwedlozi ke ngokujwayelekile kuvame ukuthi ithuthulwa umndeni abantu bomndeni. Ngesikhathi ke bethwebula idlozi kusuka abantu labo abanomona abafuthi idlozi kusebenzele bona kuphela. Yebo. Wena ke mase ziyakubhedela into zakho ukuthi uyayihlanganisa ungahlangane lutho. Bese ngiyabuya ke futhi ngeke ngiphinde ngize ngalana ekubangweni kwedlozi. Kuyenzeka uma ubangwa idlozi mhlambe uzaleka mhlambe ubaba ongaziyo ukuthi owakabani into zakho ayilunganga kahle ekuqaleni. Yebo mkhulu. Nako lokho ke uma ukuthi ubangwa idlozi siyakwazi futhi ukusethela konke. Lokho futhi umuntu mesuke ebangwa idlozi ine mhlambe esekhothi ukuthi akahamba esontweni wanakho idlozi lakhe alimsebenze yedwa. Ngoba usuke esekhathele athi methi ushisa impepho kusuka umkhuhlane omkhulu kweminye imindeni nje eminingi bebethi bashisa impepho kusuka umkhuhlane omkhulu mhlawumbe kuze kufa umuntu. Yebo mkhulu. Kuzokudaleka ukuthi ke hayi sebeyakuduba ke lokho ukuthi bayishisa impepho sebeshisa noma amakhandlela ngoba benzela ukuthi khona ngeke kwenzeke into bagcine sebengasakwazi ngisho lokuhlaba. Yebo. Ke kuloko ke mina ngakwazi ukukusiza ukuqoqela idlozi lakho lisondele eduze kwakho likhanye libe mhlophe. Uma ngiqala ngikwenza lokho ukunika umuthi. Lo muthi lona ke uyaphalaza ngawo. Uphalazele endishini ukuze sitshele isithize. Bese uyawuthatha ke lo muthi uhambe nawo uye nawo engqumbini. Yebo. Ngizoxolisa ke ngoba ngiyazi abaningi ngeke bazi ngengqondo ukuthi yini. Kona kusamfihlwana ke ngoba phela enyangeni unazo izifihlweni ngani. Yebo. Kodwa umusukudla ngengqondo ukwazi ukuchazela. Yebo. Uthatha ke lesitsha ke lesike noma indisho uhambe uyise khona engqombeni. Ufike khona kulowo ngqombe lengikhuluma ngayo ufike ukhulume uthi wadukelwa abantu bakini. Yebo. Manje ufuna ingumbi ibalale la bekhona. Ingumbi iyona ke usukuma ke ihambe iyobalana bese ukhipha imali engango-2 uyishiye lapho. Okay. Kanjani izokwenzeka leyo umuntu obangwa idlozi umuntu wathethelelwa idlozi akasenalo akasaphuphi ubani noma ehamba kuthiwa hayi idlozi likufulathele alikho. Isuke likhona ke lo dlozi masithumela le ngqumbi yona eqonda ngqo edlozini lapho iqina alilethe kuwena. Yebo. Sungasuka lapho ke usiyabageza ke sebebuyile. Futhi lo muthi engikhuluma ngawo uma ukuthi uyawenza ungahamba futhi uye enyangeni uyobhula ukuthi lo muthi kaDube ngabe usebenza kanjani. Ufike bakutshela ukuthi zonke izinto ezicacile. Yebo. Futhi sikhona futhi ezinye izinto ongabona ngazo ukuthi idlozi lakho selibuyile manje. Uyagaranta mkhulu. Ngiyagaranta ngeke sikhona ezinye izinto ongabona ngazo ukuthi selibuyile idlozi lakho manje selisekhaya. Yebo. Into enjengananje mkhulu mhlambe. Ziningi impawu ezibonakalisayo ukuthi idlozi selibuyile. Yebo. Ya, ngisho inyoka ebuhlaza. Yebo. Ungabona ngawo ukuthi idlozi selikhona ekhaya. Ngisho futhi inyedle, uqhubo lwenyedle. Yebo mkhulu. Mayikhala into kukhomba kona ukuthi idlozi likhona le ekhaya. Selibuyile. Uyabona nangakho konke lokho.
Yebo kodwa mkhulu. uma ukuthi idlozi alikho lekhaya ishinyo ke abantu abadala emhlaza ayibe khona Ayibi khona. Yebo, ayibe yebo, khona yebo. uhlezi kumnyama kodwa futhi kuyacaca khona kuzocaca futhi into ongabona ikhona ezokwenzeka lekhaya ebonakalakisayo ukuthi ikhona eyenzekile lekhaya usungayaka kohlola kuyobheka ukuthi uDube ukwenzele kahle ngalendlela lento le Yebo, yebo. libuyile idlozi lakho Yebo. yeah Ngeke ngibuze nje la kancane futhi mkhulu. Kanti emhlabeni okusho ukuthi mkhulu akekho umuntu ongenalo idlozi mkhulu. Okusho ukuthi uma ukuthi wena unenkinga mhlambe umuntu mhlambe unenkinga mkhulu awuphuphi abantu bakini idala zakini noma abantu asebashona awubaphuphi wena kungenzeka mkhulu ukuthi mhlambe nawe ungabe unawo lenkinga mhlambe ukuthi ubangwa idlozi mhlambe awazi wena. yebo ungenzeka Yebo. ukuthi ubangwa idlozi ya futhi mhlawumbe ukuzwe futhi ukuthi hayi idlozi lakho malume wakho nelakini Yebo. mhlawumbe kunedingo ezithize yabo kodwa umoya lapha engqombeni uzofika usho engqombeni ukuthi abahlukane nokubanga Yebo ngempela kuzosuke uzokwenza kanjalo ngeke baphinde bakubanga uma usubatshelisa abahlukane nokubanga Yebo. ukubanga nokubanga khona engqumbeni khona engqombeni lengingayichaza uma ukuthi awu-understand ngale ngqondo ukuthi yini ingqumba. ngakuchazela uma usubuza kodwa kubuze umuntu osuke nenkinga ungabuzi lokho bani umuntu osuke nenkinga ongabuza ngaleyo nto bese ngiyakwazi ukuchaza ukuthi hayi le ngqondo engikhuluma ngayo engaxoxela idlozi lakho into enje. Yebo. Ngoba mkhulu abanye omunye azasuka aye esontweni ngoba ethi mhlambe umehlabile yena mkhulu kusinye isikhathi akaboni ukuthi kwenzakalani kodwa kuba khona okwenzaka kuyena mhlambe empilweni yakhe nawe uyayidinga into enjenganalena. Uyayidinga ngoba uzoya esontweni lapha angahlabi. Yebo. Othi mase kushona yena akudinge futhi ukuhlatshela seleke ehluphe izingane. Yebo. Manje izingane azinalutho zezwela ukuthi akuhlatshwa lekhaya. Uthi ekugcineni usethi usefuna ukubuyiswa into esesibonileke lemhlabeni abantu abangafuni ukuhlaba bethi bayasonta bagcina babe nenkinga ekugcineni. Yebo. bafuna ukubuyiswa futhi bona sebenike izingane umthwalo ingane ngabe yenza okunye okwayo ayisakwazi ukwenza into zayo manje isilokhu imelele nalezi zinto zakho wena ezakuhlulayo usaphila. Yebo. Kubalekile ukuthi izinto zenze usaphila uzenze kahle isiqonde ukuze ukuthi nezingane zakho uthi uma uyizala izingane zakho zizaleke endaweni esilungile zingayokho zezinto zakho la wena. Yebo. Manje mkhulu ake ngibuze futhi umuntu onenkinga mkhulu mhlambe ophupha iziba noma amanzi nje mkhulu noma ulwandle onenkinga ekanjalo mhlambe yena elakhe idlozi hayi ukuthi alikho likhona kodwa manje linokumvezela into eyodwa mkhulu ngazo sonke isikhathi yena mhlambe umunye uphupha mhlambe endiza angazi ngathini kodwa nje idlozi lakhe lizomvezela into eyodwa mkhulu uyayidinga na into kanje ukuze imxazulele mhlambe inkinga zakhe. Ayike kanjalo. Yebo. Ayike kanjalo. Kodwa lo muntu usephupha amanzi usuke enalo idlozi. Yebo. Kuphela uselifuna ukulungisela. Okay. Ukuthiwa idlozi lamanzi lelo. Oh inzuza mkhulu. Inzuza lelo ke ngiyakulungisela futhi inzuza ukuze ukwazi ukuthi uphile. Yebo. Yona ke le inzuza lelo ukuthi bengikwenzela ngayo into zakho manje ziyaqoqa. Okay. Yona ke inzuza ke ngilungisa ke ngehluzi. Ngehluzi mkhulu. Uthenga ubuhlalo obumhlophe sambe lawo siyehluzini. Yebo. Kodwa ke asingajuli kakhulu ngalapho. Kodwa ke ngilungisa ngehluzi uma idlozi lamanzi idlozi elikhulu lelo. Yebo. Yeah. Mkhulu manje ngicela ukubuza futhi mkhulu ngoba phela idlozi libalekile kunomuntu okathi mhlambe yena idlozi lakhe lathwetshulwa into ekanjalo mkhulu uyakwazi mkhulu ukuthi mhlambe ujuqe noma ngabe yimuphi imimoya mhlambe ngelilanga umuntu onedlozi ethwetshuliwe ayibone ngelilanga seliphupha na idlozi lakhe noma emphupha lo muntu lo acabanga ukuthi wathwetshulwa. Kulula phela lo angithi ukuthi uma usumbuyisile ngalendlela engichaza ngayo. Yebo. Bese ephinda uyamgeza ngalendlela. Yebo. Izindlela ezilula lezi ezingayidingi ngisho imbuzi.
Yebo mkhulu. Ya okusebenza nje umuthi kuphela awuludinga imbuzi webeni nawo awunamali futhi lokuthiwa kufuneka imbuzi kuwena cha umuthi nje kuphela ozolungisa yonke lento ukwazi baphuma bonke ke abantu bakini bazokutshela futhi ukuthi hayi sesi right manje sibuyile siyabonga babonga abantu bakini. Yebo. Yebo. Hayi mkhulu okusho ukuthi umuntu menenkinga nje ukuthi yena idlozi lakhe wathetshulelwa idlozi lakhe umsamo wakhe wathetshulwa ufuna axhumane nawe nje mkhulu ngokusheshsha uzokwazi ukuthi asizakale umbuyisele idlozi lakhe. Yebo mkhulu iqonde nje ngohamba wahlola futhi ukuthi kwenzeke ntoni kwenzekala nalapho futhi enzuzeni yakhe futhi ngikwazi futhi ukuthi umezele futhi. Yebo. Uphinde mkhulu ube futhi nomuthi wamaphupho angithi ngeke sashutha ngelinye sakhuluma ngomuthi wamaphupho. Iwona ke lo. Okuhlaziya amaphupho mkhulu. Impela lo okuhlaziya amaphupho. Yebo. Siyageza ngidlozi lakho ke manje usuyayibonela welinto okufanele mawuzenze ufuna ukwenzenjani. Yebo. Okubalekile ukuthi ungazenza izinto zakho kodwa idlozi lakho yilona efuna uhambise phambili. Ulazi ukuthi lime kanjani. Ezolungisela izinto. Yebo. Ukuthi idlozi lakho likufulathele izinto zakho azilungi. Yebo mkhulu. Siyajama. Yebo. Bese ngiyaphinda ke ngichaze lana ngokuthi ukhona lo mfutho ole eGoli. Yebo. uHoly Joe. Okay, uHoly Joe mkhulu. Yebo. Inamba yakhe ayisebenzisayo ithi 078 078 0407 0407 57 inamba yakhe leyo. Yebo mkhulu. Ngiyiphinda futhi okwesibili. Cela uyiphinde mkhulu. Yeah. Ithi 078 04 07 65 yebo mkhulu. Lapho ke uphethe inkunzi embongolo. Yebo mkhulu. Inkunzi embongolo isikhona lapha eGoli. Yebo. Isikhona eGoli. Ifikile namhlanje kuyovalwa ikhona inkunzi embongolo isikhona eGoli. Yebo mkhulu. Oyifuna useduze kwakhona angasondela ayihambele ngenyawo ayekhona ayithathe. Yebo. Weyifunayo futhi uyithola futhi kubabudube futhi ngophela nako Cape Town nako bani ngiyakwazi futhi ukuposa. Yebo. Futhi subscribe ningilike ukuze ngikukhuthalele lokusebenza lokho. Yebo mkhulu. Yebo. Ukubasiza abantu. Yebo mkhulu. Yebo. Ikhona futhi impilo yendoda. Yebo. Enye imbiza futhi ikhona la kumina iphinde futhi ibe khona eGoli kumfowethu. Yebo mkhulu. Yebo. Impilo yendoda isebenza kakhulu ngoba phela ngithe ukuthi uyifahla ukuthi ifahla ngezinye izindula. Ya, khona indula ukuthi ukuthi yona impilo yendoda engiyifakile lapha. Ukuthi ungalandelwa imako indoda. Ungalandelwa amaphala wendoda. Yebo mkhulu. Usuganiwe manje kuyatholakala mhlawumbe usebenza lena eGoli ushiya le ekhaya koZulu. Sokusala imako uqhwelahle emakhaya sebegijima noma godi bakho. Hawu yebo mkhulu. Ngemuva kwakho cha. Impilo yendoda yakho ukuthi kungalandeli umuntu ozemva kwakho kuba hayi induku yakhe yashwabana. Yebo. Njengokhona wesokisi usathi uyabhekana nemanzi hayi shwabana ibhekile. Iyona impilo yendoda le. Ingavuki mkhulu. Ingavuki ilala ithi ja habe sathi hayi ilala ithi ja. Ingasebenzi inhlobo. Impilo yendoda ke leyo awulandelwa umunye umuntu oza ngemuva. Yebo. Impilo yendoda. Yebo. Uthakile mkhulu. Ngithakile. Yebo. Ngidlalile. Ngoba phela mkhulu ngiyacabanga ukuthi sabantu besilisa sonke kubalekile ukuthi sibajabulise abantu bethu esihlala nabo noma esithandana nabo. Yebo mkhulu. Zona ke induku lezi ezivusayo ezingayidlali ingqondo. Yebo ziwumisa umuzi. Yebo mkhulu. Ungabe nento ebhedayo umkhono wesokisi ube sathi into ebhedayo. Hayi lezi ndlu engikhiphile hayi izobasiza kakhulu abantu. Yebo. Mkhulu uthi imalini konje imbiza yakho mkhulu yona inkunzi yembongolo mkhulu. Uthe imalini konje? Ake ngichaze. Yebo. Uma uzophosela mina ngikude uphosela. Yebo. Ngibe 400 rand. Yebo. Uhlangene
nokuposa yebo. Okay, yebo mkhulu, yebo. Bese kuba khona le khomba ke sasakhuluma la ngayo. Yebo. Lo khomba u500 rand iphelele. Yebo, okay mkhulu. Oh, inespeed. Imithi emibili engiyikhiphayo lapha. Yebo. Manje ngicela ukubuza futhi mkhulu ngoba phela mkhulu abantu bayayifuna izinto and bayayithanda abanye bayazazi mkhulu kukona ukuthi abazi bazosithola kubani ozenza mkhulu into enjengokuthi mhlambe umuntu mefuna ukucupha umfazi wakhe mhlambe ukuthi angagangi noma efuna ukucupha umuntu wakhe wesilisa ukuthi ahlukane nani nokuganga mhlambe unayo into enjenganale mhlambe ethi umuntu mekade ethinta umfazi wakho nje avele abe nenkinga nje embi noma abe neshwa nje abe nelumbi nento enzima kabi nje ezomvelela uma ukuthi uthinta owakwakho unazi into enjenganalezi mkhulu into enjengalezi ukucupha abafazi hayi zikhona yebo mkhulu zikhona yebo asingayikhulumi namhlanje ukuthi ngelinye ilanga ngamase siyayiqala siyayikhuluma yebo yabona namhlanje naye ake sikhulume ngale njengoba ngisho nje ukuthi isiyona ukucupha impilo yendoda indoda iyona ukucupha kodwa hayi okubi ukuthi uma usuyiphindele ekhaya uzofika ube right ekhaya yebo mkhulu ukucupha lo ekhaya uzofika ube right kodwa hayi kulo yebo ungaba right kwezinye futhi intombi kodwa hayi kulo oganile umuntu ethi sebenze egolweni lasali uyaganga okay mkhulu ezinye indlela zokucupha ke nginazo futhi kodwa sobe sixoxa yebo hayi babukile emakhaya ningakhohlwa ukuthi nilike niphinde nisubscribe uhlelo luka Dr Dube umkhulu uyasichazela umkhulu uyatholakala uyaposa yonke indawo umkhulu uyakwazi futhi ukuthi afike uma ukuthi mhlambe usinesifo sesixakile mhlambe njenge stroke wena awukwazi ukuthi mhlambe uye kuyena uyakwazi ukuthi afike kuyena mase kucharge lo mali le futhi encane ngaphezulu babukile emakhaya umpetha we stroke lona umuntu olapha sonke isifo ongasicabanga esiyinkinga ngisho ukubuyisa idlozi elithethuliwe namhlanje sikhuluma ngokubuyisa umuntu owathethulela idlozi siyakwazi la ka Dr Dube ukuthi sikubuyisele idlozi lakho uphuphe nawe kahle uzibonele wena ebusuku uzilizwe likhulumela nje nawe kamnandi uzilalela ungatshenwa isangoma ungatshenwa inyanga ungatshenwa uyena uDr Dube ungatshenwa umuntu uzibonele wena babukile emakhaya labagulayo futhi lapha eGoli abahambe bayekhona bashawa idroga bazoyithola le ndaba ukuthi yini engikhuluma ngayo yebo abakhuphukele egroundini kuhani Joe yebo mkhulu yebo ningakhohlwa ke babukele emakhaya ukuthi ni like niphinde ni subscribe yebo niphelele lapha eHoney Joe eGoli ngase groundini nizothola nje ibranch yakhe umkhulu Dr Dube lapha nizothola konke futhi enikudingayo lenidinga ukwazi ngaye futhi umkhulu Dr Dube ni like niphinde ni subscribe ke babukele emakhaya siyabonga mkhulu Kubona seshiza ngikho lesitaba tata sempela ngaphansi ngaphezulu manyenza ishiya ngesokeni hayi baba ngisolo ngichoma ngithelayo hosh